Sanibona, uNtombela lo okhulumayo. Efazela nabana namhlanje ngithanda ukufakaza ngalento engangeke ngizwe abantu beyisho ukuthi kuyenzeka ukuthi isikhathi uma unenkinga ethile uNkulunkulu kuleyo nkinga yakho nayo akuphendule ngomcabango. Besho bethi kwesinye isikhathi imicabango yakho kufanele ukuthi uyinake. Nami ngomunye unyaka ngiyakhumbula ngangihamba nje ngiyosebenzela le e-Eastwood, le ndawo thise Eastwood lapha eMaritzburg. Ngangiyosebenza kuyo leyo ndawo ngihamba ngonyawo. Mangihamba emgaqweni nami nganginomcabango nje nawalokhu ungihlupha nje ukuthi kungani abantu besifazane bahluphe kangaka. Wawulokhu ungihlupha lo mcabango lo ukuthi hayi kungani ngempela ukuthi abantu besifazane bahluphe kanjena, ngoba indlela abahluphe ngayo kwesinye isikhathi ugcina ubone sengathi bayefana. Ngizibuza lo mbuzo ukuthi ngihamba emgaqweni bese ngibuya futhi ngiziphendule mina futhi ngithi mhlambe lokhu bakwenza ukuthi mhlambe badaliwe, mhlambe yona indlela abadalwe ngayo le ukuthi bahluphe kanje. Hayi ngahamba ngaze ngofika lapha e-Eastwood. Uthe ebusuku wayesefika uNkulunkulu, wayehamba nabanye nje ababili. Kalolanga uNkulunkulu wayeyindiya, insizwa ende nje yendiya nje. Uma efika uNkulunkulu wayesesho nje exactly lento kade nami ngiziphendula ngayo. Washo ukuthi hayi njengoba ubona amantombazane benjena ingoba badaliwe, wathi badalwa uyena, wathi badalwa uyena. Ngase ngibuza mina kulabantu laba ababili labahamba nawo ukuthi bayangiswisa yini ukuthi uthini, njengoba ethi uNkulunkulu badalwa uyena, bathi bona hayi bamuzwa kahle ukuthi uthi uyena wadala abantu besifazane. Ngaphinda futhi ngabuza kuyena uNkulunkulu ngathi ngabe uqonda ukuthi uNkulunkulu yini wena? Wathi yebo, wathi uyena uNkulunkulu, yena wadala abantu besifazane. Ngiyabonga-ke ngalofakazi ukuthi ngicacise ukuthi ngempela kuyenzeka ukuthi uNkulunkulu afike ngomcabango womuntu enkingeni anayo, isolation ayilethe ngomcabango. Ngiyabonga.